Angibingelele unkosikazi wakwaDlamini lona enikhuluma naye. Sibizwe la ekhaya khona udaba likadadewethu esizolilungisa. Ngokumvikela isithunzi sakhe asizokumveza. Engizocela ningivumele kulokho kodwa sokhuluma naye uzobe seceleni uzobe ekhulumela yena asizokumveza ngenxa yokumvikela ngenxa yomsebenzi akabhekene nawo walenkinga esize ngayo la ekhaya. Ngoba manje kahle sithi siyamveza labantu abenze okubi sebengamthatha bethi muzwenike nangu sethini bese kugcina engasalungi lento esize ngayo. Ngiyabonga kakhulu ngane zakwethu, ngisacela ukwesimnikeza ithuba. Dadewethu siyabingelela sisi wami, uyaphila? Ngiyaphila kodwa Ngiyaphila. Usisi wami ngizocela babukeli angizokumveza ngenxa yokuvikela lento akafuna ukusithulela yona. Angizokumveza kodwa njengabahlali base-South Africa ngaphandle kwenu ngeke izisihlule lenkinga sizoyilwa. Dadewethu angizokumveza sisi wami. Ngizocela futhi negama singalisho negama lakhe. Sisi usibizile la. Usibizeleni sisi? Nginibizele ukuthi Sithi ukuphakamisa izwi ke dadewethu. nginibizele ukuthi nginenkinga kunenkampani ebengiyisebenzela noma ngizathi ngisayisebenzela. Ngimisiwe emsebenzini ngenxa yokuthi kwalahleka impahla under i-supervision yami kwakugade mina ngaleso sikhathi kodwa ngangingasebenzeli lapho mina. Ngangicela uza umunye uzakwethu ukuthi ngimlekelele saye lunchini ngaleso sikhathi nje isincane se-hour. Kuthe ngo-January, end of January kwafika icase ukuthi ngekathi kugade mina kwalahleka impahla eworth 7,300 but 7,400 mangaphosisi. Kufanele kwasekubiza ukuthi mina ngimiswe emsebenzini. Mangimiswe emsebenzini kahle kahle kufanele ngabe ngixoshiwe umphathi wami yena lowo owangizwela ngokuthi ethi usa-investigate icase yami ngenxa yokuthi wayenakho lokhu ukuthi ngathi umsebenzi wangaphakathi le ngenxa yokuthi thina abantu bamnyama siyazi ukuthi siyadicilela phansi umuntu mangabe mhlambe engangenanga ngabe emsebenzini uyobona umsebenzi ungamfanele ufanele omunye umuntu mhlambe Wena lo msebenzi sisi wami awuthola kanjani? Ngawuthola omunye usisi nje naye ngangihlangane naye ku-TikTok wangitshela ukuthi ngangihlezi ngithi akangibekisele kumakhono umuntu amatoho avelayo. Bengiqale kukhona end of February. Umsebenzi awuthola khona la kwa-TikTok? Ngawuthola khona. Okay. Sisi wami imayilahleka lempahla ilahleka kanjani wena ugadile kulo department? Ngadile ngaleso sikhathi lesi and angisebenzeli nikhumbula ngisebenzeli lo department. Wena wenye department ugadele lo muntu uthi uyapi ngoba ethi mugadela uthi elunchini. Mayesebuya ubuya usethi sokulahleke something. Akabuyi sekubuya i-feedback ngoba kwakuyisikhathi ka-December sekuyi-feedback sokuthi kunempahla ngesikhathi esikuthi sekulandela ukuthi kwakugade mina ngaleso sikhathi kwalahleka impahla engaka emsebenzini. Le mpahla iholela enanini lamalini ka-7,400. 7,400. So ikhampani sithi ke manje ke kungcono sikuxoshe wena. Yes, kodwa futhi mina ngithumele abantu bathatha le mpahla bephuma na isitolo. Ngikhumbula ukuthi ithina kuphela isitolo esazi ukuthi impahla mangabe ukwazi ukuthi ukuyikhipha ukhiphana ukuze ifike ingakhale lapha eminyango. Okay. Yeah, asikuvale lokho ngoba kuyimfihlo yesitolo. Okay. Wena njengamanje into oyifunayo ufuna ubulungiswa ngoba uzokhuluma lolu daba la. Manje bathi emsebenzini ikhokhe le mali ukuze umsebenzi ungapheleli. Manje wena le mali awunayo. Okay. Mana ke dadewethu nakho ke esikufunayo engifuna ukukubuza. Kukhona na emsebenzini abantu ongazwani nabo noma ingenxa ukuthi kusho ukuthi khona iposition ibiqhamuka manje kusho ukuthi izonikezwa wena? Akekho nje ngiyayifikela akekho umuntu engazwani naye ngokwazi kwami. Ngiyayifikela kodwa ngaba nenhlahla ngokukhuthala kwami umphathi wakhombisa ukuthi une-interest ukuthi uyafisa ukuthi ngimsebenzele kwikhampani yakhe ngenxa yokuthi ubona igalelo nokukhuthala kwami ukuthatha umsebenzi wami nokuhlonipha umsebenzi wami. Okay. Kusho ukuthi ngamanye amazwi ngoba uphelele nje lo msebenzi ngoba nje kuthiwa awuholi until uzikhokhele imali. Yebo ukuze ngizokwazi ukubuyela emsebenzini. Ikhali iwena ubusupport ngendlela osupporta ngayo. Nguzwe ngathi uthi nomzukulu futhi. Nomzukulu ona 9 months.
ona 9 months lo mzukulu futhi naye ubheke uwena uma walomzukulu ingane yakho ingane yami ena 15 years ina 15 years iyathola ingane ifunda esikoleni ina 14 years yateta ina 15 years ubaba wayingane uyisupport hayi ngizothi nje akayisupport ngoba ngicabanga ukuthi ingane edlubisi ngizwe ngathi kuthiwa nayo futhi ingane wayiphika yebo wayiphika ingane uthe sekuhamba isikhathi wayivuma wathi ena ingoba wayesaba ukuthi uzondla ngani wayivuma ke kuhambeni kwesikhathi but eqaleni kwanje isizalo kwakuyimi indleko zami kwangathi yimi ngimithisa ingane yami kodwa futhi naye futhi usingaye sithema sikhuluma naye uyasitshela futhi ukuthi ubaba wengane wayesefuna ukumusa kudokotela iyokhishwa ingane nakho lokho masibuza njengamanje umntwana una 15 years masizwa ubaba wengane uya ku 23 years manje 23 years kube kuthiwa niyezwe eNingizimu Afrika ilalele njalo okay njengamanje ke ingane kuyimanje ngikade ngizwa ngathi ukhala nayo indaba yobisi yonke leyo nto leyo inkinga nje ngoba ngisho uma ngimfonele ubaba wengane ngikhulumela uMathanda nje ngibhekisele ngokuthi ke ngiyazi ukuthi mina ngikholele esiZulwini ukuthi ingane mawusuke ukumsa khona umoya ngidabukelela ingane ngihleli nayo izokulela mina ngithi hey uNkulunkulu bengeke angithwese umthwalo ngaphezulu sisi wami akwesibiyeleni lapha emsebenzini lapha emsebenzini sisi ngikuzwe uthi amakhamera akhona emsebenzini amakhamera makuyobhekwa ifootage ukuthi impahla mbe zalahleka kanjani kuthiwani ayibonakala ngaso isikhathi wenzakala lo operator amakhamera uthini ngizothini akekho kahle lapha emsebenzini angisho security alikho eminyango but kube ngibuye bomphathi ngaleso sikhathi ngaleso sikhathi amakhamera yebo okungenzeka ukuthi umuntu owathatha leni kodwa umphathi manager ingase sayidini lakho okay okungenzeka ukuthi mhlawumbe umuntu wathi mayithatha wahamba wayongena lapho wo delete ifootage noma waphoza ngendlela ngazi kwenzakalani but nje wayidelete leyo moment nje encane yiso but kuyavela ukuthi umuntu ogadile imini kuyavela lapha na wena kukhona into oyithathayo kukhona kodwa nje ukukhombisa mina ukuthi ena engakho phela sekukholele kuthiwa mina kunabantu engabasendayo ukuthi bezokwazi bangikhiphele impahla okay bafowethu eNingizimu Afrika nangu dadewethu uyazendlala ukhala phezweni uyalithula usizo lwakhe sonke asinalutho naye uthi kube kuthiwa unayo le mali cause umsebenzi emsebenzini ukholela malini ngifike lapha bengibhala u250 ngisebenza Saturday no Sunday but manje sengisebenza njengomsebenzi wonke nje ngathola permanent position sengihola mase kuhlangene necommission iyafika ku 11,000 bafowethu njengamanje ikati leleziko la ekhaya ayisekho imali engenayo le mali leni usisibeka deyithola akasayitholi njengamanje uyacela uyakhala ukhala kunina ukuthi mayikhona umsamaria olungileyo usacela ngenelele Ningizimu Afrika uhleze esho ubaba uNongalo Msweli eshethi okuhlukumeza wena kuhlukumeza mina okuhlukumeza mina kuhlukumeza wena so lolu sizo lithola udadewethu olithathe nawe usabuka le video ukuthi usisi ungalengelela ngani ukuthi aphume kulolu sizo lokho okuncane ozokukhipha ngicela le story akasishow usisi singene enhlizweni yakho nawe futhi kukhona futhi nawe oyokusiza nawe kukhona okusazokuvelela uyokhala phambili bekusiza phambili ngoba khona lapho walula khona isandla bengicela lenkinga ebhekene nodadewethu uyizwe uyifile ngiyanicela ngene zawe ngisacela singenelele sibona futhi simdabula kanjani ngiyanicela Ningizimu Afrika dadewethu awusindele unanga kwesiyibona ingane okay nango umntwana lana esikhuluma nomngane nango umntwana esikhuluma ngaye asizokumveza ngenxa yokumvikela mana phela mngane asifuni ukumveza ngenxa yokumvikela mngane ngisacela simthathe okay umthathe hayi umahluphana
Okay bafethu, uyena umntwana lo ekade sikhuluma ngaye unenyanga engaka? Une 9 months. Umntwana lo esikhuluma ngaye uma wakhe wamkhulele na 14 years. Una 15 years njengamanje. Uma wakhe una 15 years, ubaba yongane is 23 years. Ngane zakwethu kuyimanje bobwengane ubalekile. Ingane waqalwa iphika. Ingane kuyimanje akayisupport. Yonke lento ibhekene nanangu uma ugogo wayo lengane naye lona ophele lo umsebenzi akacela usizo kunina ningizima Afrika. Ingane akanothi ingane izodlana ingane, akangani uthi igqokana ingane. Besicela bafethu ningenelele. Mawuzazi ukuthi nake lapho ekhaya mhlawumbe nawe unengane eyake yatholakala kanjena, besicela kulokho oyokufaka kuyoba nomehluko. Noma ungaletha izimpahla eseyisebenzile ingane iyoqo ingane iyophila. Noma ungafaka lokho, noma ungafaka lo 10 rand, noma ungafaka ingane yolala ingane ilitholile ingane ubisi. Siyanicela ke bafowethu noma wayo ugogo wayo lona bengicela bafowethu ningenelele ingane zakwethu sibenze ubulungiswa. And okunye bafowethu ukhulekela uma ugogo lokhulekela ukuthi umuntu owenze lento manje ningizima Afrika ngicela emthandazweni niyibeke lento. Ukhulekela ukuthi umuntu owenze lento emsebenzini aphume lobala avele avume asho ukuthi nake uyavuma wakwenza ukuthi ngenxa ukuthi wayexikelela lona phansi. Kodwa akamfiseli ukuthi umsebenzi umphelele lo muntu. Umfisela ukuthi akavume ezoconfess ukuthi iyena owenza leyo nto leyo. Ngoba mayisephelele umsebenzi naye wondla izingane zakhe lo muntu ocindezela lo. Ngiyawuthanda kumthandazo wakhe ngoba akamfiseli omunye umuntu intembi. Ningizima Afrika ngicela futhi singenelele ingane zawethu kulolu daba. Ngicela mawukhona umuntu ofuna ukuba nesupport engangifonela inombolo yami ngizoyibhala lapha nezansi kodwa futhi angiyibize nje inombolo yami ithi 072 90 10 837 072 90 10 837. Umama ozala lengane kade ngiyiphethe angizokumveza futhi naye ngokuvikela isithunzi emphakathini. Angizukusho futhi indawo kodwa angizukisho indawo ukuthi sikuphi ngokuvikela lo mndeni ngoba indaba yawo iyaziwa ingaze igcine sokukhunywa ngayo yonke indawo. Omunye uzothi omunye asimveze ngane. Kwaye singamvezi asimvezi ngoba uchazile ukuthi emsebenzini imanager ingasesayidini lakhe isamvikele njengamanje. Uma sesiqala sesimveza lo muntu nalona wantshontsha leyanto leyana wathi nake nathi into intshotshiwe usezophela ezosho ukuthi nake nanga umuntu useclaima ikhampani. Usemangalela ikhampani ukuthi nake company ningixosha kanjani mina ngakaze ngikwenza ukuthi ibisithi company ngalo muntu simmisile emsebenzini ngoba kwenza ukuthi nokuthi bese kugaxela imanager ithi imvikele lo muntu ngokuthi leyo nto ayilahlekile phela qha nkathi kubalwa ayibalekanga injengempahla ekhona. Ingakho ke sithi manager akazame udadewethu le mali engango 7000 namanikiniki 7000 namalini ma 7400 akazame lo 7400 ayikhokhe lempahla ukuze kube njengempahla ekhona udadewethu bese yabuyela emsebenzini ebese yahola le mali yakhe akayiholayo. Into esingayicela singacela leyo ukuthi umuntu ongathi ucela ukuyikhokha le mali amboleke udadewethu uyothi usisi mayisebuyele emsebenzini usisi uyoyikhokha kancane iziphele ngoba uma kubuyele kwakhe emsebenzini uyaqhubeka uyihola iholo lakhe lika 11000 because upermanent post lena and then uyobe seyikhokha le mali ngabe unayo imali. Inkinga nangu lo mzukulu oqhamukileyo ngimzuzu yokugcina yonke imali ispendeka kule ngane manje izindleko ithwele yena kuyimanje yena umama lona akana ngisho ke manje. Ngiyanicela ningizima Afrika ngicela futhi ningenelele kulolu daba. Ngabe ngithi mawukhona othi ayicela usixhumanise naye umama anginanke ngafisa singamxhumanisa kodwa angikwazi ukumveza la ku social media. Ngiyacela bafowethu othi usizo engamsiza udadewethu engamsiza kodwa imali yakhe uyomkhokhela mayisebuyele emsebenzini ngoba ukungena nje kwemali namhlanje zomhla ka 26 namhlanje 26 March namhlanje
2024 uLwesibili. Mahle kuthiwa le mali uyayithola uyayifaka udadewethu le mali kuyobe ukubuyela kwakhe emsebenzini. Enginesho yakho kothi kuphela uMeyi imali uyobe seyitholile umnikazi wayo. Ngiyanicela ke ngane zakwethu nofuna ukulula isandla ngendlela angasilula ngakhona noma nenza ama contribution ufake lokho okufakayo. Ofuna ukulula isandla ngisacela ngithinte 072 90 10 837. Ngiyabonga kakhulu ngane zakwethu. Ukufika kwami la ekhaya mhlawumbe ngizolungisa udaba lika dadewethu mhlawumbe ukuqala ukulunga kweinkinga. Ngicela futhi usemtakule. Ngiyabonga kakhulu.